Mana. Hayi umlomo. Nene. Ngomthola ngiyakuya angeke. Qomanisi. Mfundisi. Ebhuti. Yebo. Kunjani? Right, isham. Right. Alright, lele kahle. Kakhulu. Lo. Manje azongitshela inza wena ube liphiqiphiqo. Konjani? Ulimenemene we. Mene kahle. Wena sofunza ukungifihlela tilo. Ukhipha ama accusations kimi ngathi vele se. Akunama accusation, just ngiyachaza ukuthi wena solumenemene lelikhulu. Ngani? Yilo kwalo lo kuyini wendani ngalokho? Yabona njani? Ngithi lo bengipaka lapha ecarpeting. Okay ma. Hey nami singethi ngihla. Ngibona lo kunazidlala endlini. Oh. Wendani? Ungangena ecarpeting yami. Umsebenzi yakho udila natimbahla tami kuphela. Kusotha timbahla namakawusi nama-under yonke nje. Alright. Lo ukuthi kunani ecarpeting yami. Wena asinzaba yakho kuphuma lo kumina ngithole la sayidla ngipake khona ama-under akho lokhu. So tshela mina kwani ba okay angilo sengiyabuda kwani mendani ngakho ke. Mama labane thina siyadlala umdlalo yethu. Ungaqhubeka ungibude ngalokho. Uthanda izindaba zakho ngithi mina phuma kimi. Dlala umdlalo wakho. Le mara ngisuka ngibuda ona sena kuthi wendani okay ngitshele ngami mhlambe nami siyabophelana thina ke. Oh nebophelana. Oh okay nibophelana like ni sale venini emaphoyisa kumbe niyakuphi? Sometimes angithi kube freskenyana uyabophelana so bese niyangishayana nalomsilo. Belungu ngeke ngikhiphe umfana ngisamfuna